Thank you. Thank you. No problem. No problem. Khona ngikhaza ngifisa ukubona. Thank you. Ubona ngathi bro, mina ngikamduba. Yes. Thank you. Siyabonga. Siyabonga. Thatha ushintshe. Siyabonga. Ngiyahamba manje. Thank you. Siyabonga. Thank you. Welokhuzi. Thank you. Siyabonga qhawe. Siyabonga mfethu. Thank you. Thank you. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you. Oh. Oh. Baba. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga baba. Thank you so much. Thank you. Ngakubona eredweni la kumabonakude. Siyabonga. Ukhuluma nogodo makakane. Siyabonga baba. Ngathi hawu namhlanje. Thank you. Siyaletha uzoye ebhakede msele. Ngwenya. Siyabonga qhawe kithi. Thank you. Siyabonga. Siyabonga qhawe. Siyabonga mfowethu. Siyabonga qhawe kithi. Siyabonga mfowethu. Thank you. Siyabonga dadewethu. Ke teng ke fihlile ke le Modimo a hlohonolofatse. Awu siyabonga kakhulu ngiyakupela ngiyarata hahuluhulu. Akukontakina. Pele ka mosebetsi o etsang Modimo wa tisa. Eyi awuphinda utshela abantu base-Afrika, tshela abantu uthini. Re Modimo a matisetse o ska fella mo. Ka Sezulu ba re akwandise. Yikho lokho, yes. Thank you. Siyabonga kakhulu. Ayi siyabonga United Nation. Thank you, siyabonga kakhulu. Thank you qhawe kithi, siyabonga baba. Thank you. Yes. Sibamba bona beindaba naba bafana. Somala. Okay. Wena uzobheka mina. Yeah. Uyahamba njengangoku ngesikhathi usuyonikela nenza lento ejwayele ukuyenza nje nobaba uMsweni. Thank you. Xhawule nenza yonke into. Thank you. Yathanda ama-rehearsal. Mamela ke ningi. Hawu lokho zade ngishintshile bokuya rehearsal seshintshile. Siyabonga kakhulu qhawe. Siya rehearsal ngapha siyalunga. Ngapha siya rehearsal siyafaka. Okay. Njengangoku abantu be-script laba ningabanaki abantu be-script. Ibhalwe phansi. House 1 2 lengqokelela sifaka apha bucket. Kanje. Okay. Izawusetyenziselwa ne lengqokelela sifaka kwi-bucket. Yes. Rehearsal. Siya rehearsal. Azelwe ngene ngesifuba. Bese uyayivala ikapa nesibongo. Yeah. Siphele. Rehearsal. Hawu welokhuzi. Hawu. Vela welokhuzi. Ba rehearsal ngapha thina siyavela ngapha. Kanjalo nje welokhuzi siyabonga qhawe. Siyabonga mfowethu. Thank you. Uyehla, go down. Njengangoku. Yes. Yes, yes. Senze rehearsal. Uzosebenzisa kuwena, umile uyehla. Rehearse. Yes. Basale bebuzana bodwa abantu ku-live ukuthi kanti kunjani eGoli emva kokubona lesimo lesi. Usisi efaka u-50 rand ebhakedeni aphinde ayikhiphele u-90 rand ushintshe. Hhayi, kanti kunjani eGoli? Ake nikhulume webantu baseGoli, ninjani kanti lapha eGoli?